amambuku impela ngathi bembukeni my babu organization yami le akeke ngixoxele why kuyami ngeke ngiphume mina kuyona ngoba ngathatha inqumo zokuthi ngiyolwa ngife ngifele inkululeko ngaphansi kwe-ANC isaphethwa abaholi abaqotho ababengakhona abantu abasolakayo phakathi kwabo ukuthi ba-wrong salwa izimpi kwafa abantu kwaboshwa abantu bafele emajele yonke into umlando omkhulu kabi lowo asikwazi ukuthatha lo mlando obaluleke kangaka bese siwunikeza igebengu sezoyiqhenya ukuthi ibona abalwela inkululeko ababengekho mina-ke ngangena nasejele ngahlala 10 leminyaka uma nje sesiwinile la ngiyawela ngilanda i-ANC leya ngempela umlando wayo neyonke ngiwuletha la ingakho ngafuni ukubashiya nje angifuni bathi ngelinye ilanga awuyona imember ye-ANC ngi-full member ngifuna i-ANC yami le ngayifela ungadlali i-ANC yenu le ANC yabantu base-South Africa injalo lento igebengu ziyodlela ncane yodlela ncane kutshela indaba ungayibuzana sengisho ukuthi uma ngisho njalo ningathuki ngifuna ukuvikela umlando we-ANC okhokho bethu abaqala i-ANC ixoshe laba abathengisa ngoba ukuthengisa lokhu ukuhlangana nabelungu kade besiqede benzayo inhlobo yento usuthi madoda ngeke kumngazala umuntu ukuhlanganisa kokubili-ke sengithi umkhonto lo kuthiwa umkhonto kaShaka nomkhonto we-ANC yokhokho bethu abayakhaya ayihlangani impiyazanayo zonke-ke ezinye izinto siyayidudula esimaziyo nje ukuthi wenye inhlobo yento maye babo yodlela ogageni so ningethuki uma ngiphahluka sisuke ngikhumbula la ngaze ngayisosha nanka amasosha agcwele la awakwazi amasosha kanti alela ubala ayilwela ukuthi uzophinda kuhlangana nabelungu futhi yini labo amasosha abanjalo akunjalo ngikubonile njalo nansizwa uthenga ngokubona naye liyansizwa hlezi lapha elinye isosha ithe kufanele ngilibona bathe ubani igama lakhe kuthiwa ubani kuthiwa uRogers baba uRogers ophethe amasosha lalela-ke nguxoxela indaba uDuodayi insizwa yeDuodayi leya kwaba khona izinto uDuodayi owazenza ethe phecelezi kancane ngangayithanda ngase ngikhuluma obala ngabo insizwa zami lezi uDuodayi waqanjwa uDuodayi igama likaDuodayi laqanjwa ngenkathi ngilandwa ekhaya ngiyoboshwa ngazange ngithethe iseqala lamasosha esasisebenza nawo kudala aseyaqamba ukuthi angoDuodayi ngoba ethi azovikela lokho kufanele kuvikelwe kutheke makwenzeka into ngakhuluma nawo ngase ngithi obala ngathi benza into wrong la ngoba siyasolana makukho into wrong siyenzile sase siyahlala phansi sixoxa indaba sathi ngathi kubona ngamemeza ngathi uDuodayi lo uyaganga ngoba kukhona enani kwenze wrong akusho futhi kubona sase siyaxoxa ngathi uyabona ke ngangasusi igama likaDuodayi ngangikhuza ngathi qhubekani noDuodayi nenze lo msebenzi wokuvikela impi yenkululeko ayisekho lento ukuthi uDuodayi akekho wafukhona amasosha ami la uDuodayi amasosha ami la insizwa zami lezi ngaphandle kwazo ngeke ngaphila ngenkathi sisashaya underground sakha lomkhonto yizo lezi zinto ngangiwakha nazo
ngoba zazazi ukuthi ufuna ukwenziweni. Ngithena baqhubeke bakhuza abantu abagangayo, bakhuze nezimpimbi, kodwa ningabathi bakhuze. All right, phela ngiyabazi labo bahlakaniphe kahle, bangenza ukuba ngifuna ukuthi niyazi lonto ukuthi uDodayi kukhona. Uma enikhuza nezi zinto eziphuma eceleni ningasho ukuthi akasekho uDodayi, ukhona kufanele banikhuze. Sizwana niyezwa insizwa we mamo bafowethu bengithi ngichaze lokho nje ngoba labathembisa ngoba bathi abantu manje bathi akasekho uDodayi. No, ukhona. Mawubheda nje bazokubamba eduze, hayi ukuthi bazokwenza into bakubamba ngamandla, hayi ukuthi bakubamba bathi sorry but woza la wenzani uDodayi ke lo ezami lezo ngeke ngihlukane nazo, suka kude nazo, ezinye sisuka kude kwaze le emakambini. Uyajabula manje ningabambi kakhulu, ngibambe kancane nje ngaphandle amabebheda okwabo lokho akukhona okwami. Bafowethu asilwele izwe lethu, kungaba ukugwala ukwehlula sesithole into engcono lenokuthiwa ukuvota. Singavoti thina futhi siphinde sivotela belungu. Ngabe sabulawa umuntu wahamba emhlabeni wabaleka nendelephuzana yakhe umuntu wakhe. Into efanele ukuthi siyenze macomrade ami ilula, akuseyona le noma ngabe kukhona abantu ababengamagwala kuqala ngeyonke indlela, akusekho ukugwala manje. Uyangibambezela umshene wami baba, hayi wena musungibambezela umshene wami baba. Siyabonga bakwethu, thank you very much. Zuma. Kwaza mkhonto kwasa. Siyabonga macomrade. Isikhathi sethu siyasivuma ukuthi imvula yikho, but ngicela nje 1 minute. Mongameli siye sahlasela ngapha ngase Richmond. Ngakuthi mabeculwa iculo la ngakhona kuthiwa inkosi bayibizile emzini olofika kusasa. Savele safika ngempela kusasa. Khathana uDlamini ngicela sifike sakhwaza sithi inkosi bayibizile emzini olofika. Yona lensizwa lesihlome ngayo sakhwaza ngayo. Yebo. Akashaya amakhwala sililizele, hayi madoda. Thank you. Siyabonga. Nasi simemezelo bafethu. Mic. Nasi simemezelo bese ngicela bendabuko ibona bazosivalela ngomthandazo. Ngomhla ka-11 April kune Where is Our Vote March ezobe iseGoli, ihlelwa huyo uqiniso umfokacebana. Siyakhona siyomasha. Uma sike sathula bazositshela ukuthi sikhathele sidiniwe. Asikhathele, amandla sekhona. Siyahamba siyeGoli mhla ka-11 siyolivala thanga igoli. Yes, mhla ka-11 bese kuthi ngomhla ka-1 ngicela ukuthi asi-understandeke le ngoba sesivalile. Mhla ka-1 icala lethu lamavoti le-Maritzburg liyabuya. Ngizweni kahle ngicela siphume ngomningi njengoba belifake ngomhla ka-1 April. Uyayazi into ekuthiwa yi-April Fool yangomhla ka-1. I-GNU ifuna ukuthi sama April Fool bangakhipha noma yisiphi isinqumo,
but ngicela siphume kuthi kusa sibe sigcwele idolobha. Uma becabanga ukukhipha isinqumo babona there is no April Fool here. There is war. There is war. There is war. There is war. Siyabonga kakhulu. Ngiyacela abeze bezovala abalaphi bendabuko. Azazi ukuthi ufuna ukwenziweni. Ngithena baqhubeke bakhuza abantu abadangayo. Bakhuze nezimpimbi. Kodwa ningabathi bakhuze. All right. Phela ngiyabazi labo abahlakaniphelayo. Bangenza ukuba ngifuna ukuthi niyazi lonto ukuthi uDodayi ukhona. Uma enikhuza nenze izinto eziphuma eceleni ningasho ukuthi akasekho uDodayi. Ukhona ufanele banikhuze. Ngezwe nsizwa. We mamo. Bafowethu bengithi ngikhaze lokho ngoba ngabathembisa ngoba bathi abantu manje bathi akasekho uDodayi nokhona. Mubheda nje. Bazokubamba eduze hayi ukuthi bazokwenza intebe bakubamba ngamandla. Hayi ukuthi bakubamba bathi sorry bakugoza la wenzani. uDodayi ke lo ezami leso. Ngeke ngihlukane nazo. Suka kude nazo. Ezinye zisuka kude kwaze le emakambeni. Uyajabula manje. Ngingabambi kakhulu, ngibambe kancane. Ngaphandle uma bebheda ngokwabo lokho khona okwami. Bafowethu asilwele izwe lethu. Ngakho ukugwala ukwehlula sesithole into engono lenokukho ukuvota. Singavoti thina futhi siphinde